Nina bakambombosho umnyamanazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. EFF yethule Usomqulu Wezethembiso kuhlolo lwezindlu eMthwalume kanti uzobuyelwa isigidi wezokuthuthukiswa komphakathi. Sanemukelene nabendloveni amandla kwindaba ze1KZNTV. Ayaqhubeka amalungiselelo emkhankaso yokhetho lukazwelonke oluzoba kulonyaka. Namuhla iqembu le-EFF lisingatha umcimbi wokwethula Usomqulu Wezethembiso enkundleni ezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini. Inkumbi ngeenkumbi zamalunga leli qembu beyibuthene kule nkundla ukuzolalela abaholi baleli qembu bezokwethula abakuthembisa abantu bakuleli izwe njengoba bebanxenxa uba babavotele okhethweni lukazwelonke oluzayo. Bekubomva inkundla ezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini njengoba iqembu EFF belikade lisingethe umcimbi wokuthula Usomqulu Wezethembiso wamalungiselelo okhetho lukazwelonke oluzoba kulonyaka. Phakathi kwezinto ezithe zagqama udaba oluthinta ukubuyiswa komhlaba ngale kwesinxephezelo, ukudala amathuba emisebenzi kanye nokuqeda ukucima kagesi okuhlasela iNingizimu Afrika njengoba kuvela ukuthi ingezinye zezimbangela zokwandisa ukushoda amathuba emisebenzi. The theme and the clarion call for election 2024 is as outlined. The emphasis on land derives from the fact that 30 years down the line, 80% of the land is in the hands of the whites. Jobs is informed by the fact that joblessness in South Africa today sits at more than 15 million people who are capable to work. And our emphasis on now is because our suffering is happening now. We don't have jobs now. We don't have clinics now. We are going to bed hungry now. That's why we must solve all those things now. Comrades, we say load shedding must stop because we are in darkness now. Our people don't have electricity. Load shedding has killed a lot of businesses, and as a result, because businesses are gone, a lot of our people have lost jobs. Load shedding has destroyed education. We thought Ramaphosa killed people only in Marikana, but through load shedding, Ramaphosa is continuing to kill our people in South Africa. And that's why we must vote to stop load shedding. Enkulumeni yakhe aphinda kudalula umholo leli qembu Julius Malema ubonge kakhulu waveza nokuthi bayasihlonipha isinqumo sesilo samabandla onke sokuqoka loyo ongundunankulu kaZulu uThulabusizwe Buthelezi owamqoka esandlane kade kunomgubho wokubungaza impi yamangisi kanye noZulu. Undunankulu kaZulu Thulabusizwe Buthelezi, we respect you as a Prime Minister of a Zulu nation. We are not ignorant of your political affiliation, but we respect the King's decision and we shall follow as such. Okunye okuvezwe yilo mholi ukuthi bazimisele ekutheni bathathe isifundazwe eKwaZulu Natal ngoba lokho abakungabazi batho okunye kwakhe abakwenza basiqaje ukuthi sebeyakwazi ukuba nezwi nakomasipala okuyizinto ezashintsha ngonyaka u2021 kade kunokhetho lomhini basekhaya njengoba eveze nokuthi kwakhula nesibalo samakhansela abanawo kulesi sifundazwe saKwaZulu Natal. We are greatly honored to launch the 2024 election manifesto of the EFF here in the province of KwaZulu Natal. The province of KwaZulu Natal is the home of the EFF. In the 2019 provincial and national elections, the EFF got more than 350,000 votes here in KwaZulu Natal. Between 2016 and 2021, the number of councillors of the EFF in all municipalities here in the province increased from 68 to 168, meaning that we gained an additional 100 councillors. The economic freedom fighters occupies a special place in the hearts and minds
of the people of KwaZulu-Natal. We once again take this opportunity to say to the people of KwaZulu-Natal, siyabonga for the support you continue to show to the movement. Udaba lwemfundo yamahhala nalo alisalanga ngaphandle njengoba lo mholi ethi uxhaso lemali osuke litholakala kuhulumeni ngesikhwama oNSFAS sufana nokuthi imali esuke ibolekiwe njengoba abafundi beyikhokha mangabe umuntu esesebenza. Uthi lokhu kubona kuzoba imfundo yamahhala. The EFF Student Command and EFF are at the forefront of securing the future of our students in institutions of higher learning through Sizofunda Ngenkani. Whether management likes it or not, whether VCs likes it or not, our children are going to learn, and they are going to learn by force. We don't care whether they come from poor families or rich families. As long as your marks are good, you have earned your seat in a TVET college, in a university of technology. Lo mcimbi ubuhanjwe namaqembu ahlukene okubalwa umholi we-ATM Vuyozungula kanjalo nobhala we-PAC. Kutebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseMoses Mabhida eThekwini. Ngqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi kwaZulu-Natal uSipho KK Inkosi uhambele emthwalo umogwini oseningizimu likaMthaniya kuward 20 kuyohlola izindlu zoxhaso ngaphansi komkhankaso obizwa Operation Siyahlola oqhutshwa ke yilo mnyango. Ngokusho kaNgqongqoshe uNkosi uthi njengoba beqhubeka nohlelo lokuhlola lezindlu bafika endaweni yaseyingolweni bathola ukuthi uhlelo lokwakhiwa kwalezindlu luphazanyiswa ubuholi bomdabu okubukhosi bakwamavundla. Ungqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi ukhala ngokuphazamiseka kohlelo lokwakhiwa kwezindlu zoxhaso endaweni yasezingolweni ogwini oseningizimu nesifundazwe njengoba ethi kusola ubuholi bomdabu bakwamavundla ngalokho. Ukusho lokhu ngesikhathi ehambela isifunda ugu ehlela ukwakhiwa kwezindlu zoxhaso. Siqhamuka eReinkonyeni municipality le ezingolweni into ke sifuna nje ukuyibeka nje akusiphathanga kahle into esiyithole lapha ngaphansi kobukhosi bakamavundla ngoba kuthiwa iproject ngendlela ecotha ngayo imiswa ibona ubukhosi balapha. Hayi sibese senza kokufanele sakhuluma noNgqongqoshe wakaKhokta ukuthi sicela ukuthi angenelele ngoba ubukhosi kufanele ngabe buyasilekelela njengohulumeni uma siletha intuthuko kubantu bayo. Uthe Mzimbe banikele ngendlu yokugcina kwisigaba sokuqala sokwakhiwa kwezindlu zoxhaso. La eMzumbe sikulomuzi lo okuzonikeza indlu okucishe manje yokugcina ngci. Bakune phase 1 wale izindlu zakhiwa la sezizonke izoba u1000 zeze sanika uphase 1 ka300 kuyimanje kade ngesonto edlule ngisayina uphase 2 wale project yezindlu futhi ezo300 uyoze uphele lo 1000 zizodla uhulumeni imali engaphezulu ka54 million rand. Esephetha uthi uhlelo lokwakhiwa kwezindlu zoxhaso balisabalalisa isifundazwe sonke. Nala esingakafiki khona ukuyobakhela abantu kodwa siyogcina sifikile. And futhi ke siyazi ukuthi KwaZulu-Natal sihamba phambili kuwo wonke ama province ngesibalo sezindlu esizakhayo. Kokho la singaqhubeka khona. Ingathi ngomsombuluko kade ngiyothula contract abawu3 emkhanya kude district eBig 5 Hlabisa. Nakhona ngangiqala eMtubatuba ngosiyahlola ngolwesini. Kwento njeni njalo nje size esenzayo thina siyacheck ukuthi zihamba kahle iproject ezilandelele yonke into. Hesiye kuwo wonke ke manje ama district. I-district ebekade singenaso isikhathi esiningi sokuza kuyona yiyo le yasogwini. Niyazi ukuthi ngesonto edlule ade siseMdoni municipality saya naseReinkonyeni. Ngijabule kakhulu namhlanje ngalolu suku olukhulu kangaka. Kusami ngizovulela indlu yami. Ngihlalile sihlale so8 le ekhaya. Sihlala endlini evuzayo kusukela 2007 kuzoba imanje. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngiseMzumbe.
Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uthi ukholo ukuthi izobasiza kwezinye inhlelo imali engaphezulu kwesigidi samarandi ezobuyela ke lo mnyango okwavela ukuthi yakhokhwa ngendlela engekho emthethweni kade kuthengwa kuyihlanzi kanjalo nevikelo magciwane ngesikhathi ke kubhoke ukhuvethe. Lokhu kuvele kwisitatimende esikhishwe ke yilo mnyango. Abasebenzi bebethinteka kulezi izitolo bebe12 kubona abeyishagalolunye asephothiliwe amacala abo. Kodwa ke kuthe engakapheli amacala kakhulukazi kulaba abathathu engicabanga ukuthi ibona amacala abangakapheli. Kwase kuba khona i-decision ethathwe ecabinet ukuthi bonke abantu abahleli emakhaya ngenxa ye-suspension ababuye beze emsebenzini noma behola kodwa bahole besebenza. Kwafanele ukuthi nathi ke babuye kabethu. Kodwa kwase kuba nomgomo wawusho ukuthi kuzofanele ukuthi bangaphazamisi uhlelo lwe-investigation olwenzakalayo ngaphakathi. Ingakho ke sabathatha sababeka endaweni ezihlukene umuntu wangaphindela la okafanele asebenze khona. Lo mnyango uthi khona imali ezobuya kuona abezokwazi ukuthi bayisebenzise lezinye izinto ezibalekile. Njengamanje amacala ayaqhubeka kuningi umnyango engicabanga ukuthi usukuzozile njengoba amacala ade eqhubeka ngoba nje okunye engakusho ukuthi kukhona ngisho imali sezikwazile ukuthi ibuye kwi-department ngenxa yalokho. Kodwa okubalekile ukuthi amacala abo njengoba nje bonke babe kwakubonakala ukuthi banamacala kwavela ukuthi akubona ukuthi mhlambe kukhona there's criminality eyenzekile noma i-corruption eyenzekile. Kodwa nje kukhona izinto ezazingenzekanga ukulandelwa kwemigomo yokuthenga njengoba masikhuluma kukhona ama-SCM processes alandelwayo makuthengwa kusho ukuthi kwabonakala ukuthi kunalokho kangangokuthi nje amacala i-department ayiwavulile u-NPA akazange afise ukuthi aqhubeke nawo ngoba wathi ayikho i-evidence etshengisa ukuthi kube ne-corruption so awekho amacala azoqhubeka nawo. Amacala laba bathatha basasele ayaqhubeka kade kuvela nezinsolo ezithi akulandelanga imigudu efanele kade kuthengwa ama-PPEs. Mhlambe sifisa nje ukusho njengomnyango ukuthi ezinye zezinto ezisijabulise kakhulu lezo ukuthi kube khona imali ebuyayo ngoba mangabe ibuya imali zemnyangweni kusho ukuthi isazobuye icontribute kwi-purse ye-department sikwazi ukubuye siqhubeke nemisebenzi esiyenzayo njenge-department. Njengamanje nje vele nje yonke iminyango kahulumeni nathi siwomunye wazi siney'nkinga ukwazi ukuqhubeka yonke imisebenzi yethu esiyenzayo ngoba imali ekhona kuhulumeni eyanele. Sele mali njengoba ibuya iza emnyangweni izokwazi ukuthi izosilekelela sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi kahulumeni. Kudeba Hosbisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake siye etolweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. EFF yethule Usomqulu Wezethembiso kuhlolo lwezindlu eMthwalume kanti uzobuyelwa isigido wezokuthuthukiswa komphakathi. Ummeli wezomthetho advocate uZandile Mshololo ukhuthaza abafundi ukuthi beyeke ukufundela imikhakha ezobenza ukuba baqashwe ukuze beyiphilise kodwa ukuthi abafundi ukuze kubeke yibo abazoqasha bazidalele bona amathuba omsebenzi. Advocate uMshololo bekhuluma kanje nemicimbini okhomelisa abafundi abenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ngonyaka wedlule obuhlelo ngumasipala umlalazi eshowe enyakatho nelikaMthaniya. Esalokhu-ke iqhubeke njalo imicimbi yokubonga nokuklomelisa abafundi abenze kahle kumatikuletsheni ngonyaka wedlule u-2023 lapha-ke umasipala umlalazi eshowe enyakatho nelikaMthaniya ububuhlingetheke umcimbi wokuklomelisa abantwana nezikole ezenze kahle. Lo mcimbi-ke bathi-ke ukuthi babonge noma bakhuthaze abantwana kanye nothisha kuba baqhubeke nokwenza umsebenzi omuhle. Imeya lo masipala Usomqulu uthi-ke izibalo zakamumva ziyatshengisa ukuthi-ke iningi labafundi abaphumelele abasola-ke isibonelo sikahulumeni kanti kakhulukazi kamantombazane futhi iwona enze kangcono umsebenzi okuncomekayo uma uqhathanisa nabesilisa. We know and understand that most of the learners are social grants recipients and it is pleasing that most bachelor passes were obtained by social grants recipients. We also acknowledge that most girls sat for matric exams compared to boys.
And we wish to congratulate and encourage boys to participate in the NSC exhibition. Let us give the girls a round of applause. Obeyisikhulumi ke sosuku nokuyena obenika amazi enkuthazo kubantwana uMzandile Mshololo ukhuthazeke entsha ukuba iyeke ukukhetha imikhakha ezobenza ukuthi ke bafuna ukuqashwa kodwa ke uthi abafunde ukuthi ke kube yibo abazoqasha abantu futhi ke bazidalele bona amathuba emisebenzi. Ake siyekelele ukuyofunda lama degrees nalama qualification azosenza ukuthi siqashwe ukuze sikwazi ukuphila. Thank you. Ake siyekelele ukwenza lama degrees azothi mawuqeda ukufunda ayanqashiwe. iBhayibheli alivumi lokho ningixolele nkosami ngiyazi akusiyo environment yenkonzo but mina ngame Christian. uNkulunkulu akavumi nje ukuthi sibe zigqila siqashwe. Akaze kwenzeke lokho uNkulunkulu wathi solithu ukuthi zethu. With your education you must be able to employ yourself. With your education fanele ukuthi mawubuya nje ubucela igarage kumama ubucela ikamera encane ukuthi ngingekhaleni consultation soloko. Umshololo ubese kuveza ukuthi abantwana bamanje banenhlanhla njengoba benezinhlaka ezibalekelilayo ezazingekho ngesikhathi sabo bebefunda ngazo. Ngakho ke uthi abaqale phansi benyuke beze befike emaphusheni abo njengoba naye enza. Ngaqashwa ngaba umabhalane. Ngathi kumabhalane wathi umuntu uxolo ayingeke. Le ntombazane ehamba iyotolika enkantolo. Enkantolo bangena abantu begqoka amagama. Ngathi ngeke ugqoka igama lengangami lo mina truth mina ngifundile ngitolikela yena never. That's how I went to university. Angifundi ukutolikela kumina hlobo star. Ngahamba ngiyofuna ukuthi ngitolikele njengoba nje ngimcela ukutolika nami ukuze ngikwazi ukusebenza kahle. Imeya kamasipala waseMfolozi enyakatho KwaZulu-Natal uXolani Bhengu uthi bazinikele ukuthi basebenzisane nomnyango wezemfundo ukulwisana nehlava sobhokholo kanjalo nobuqhwage ezikoleni nokubonakala kokudlobe kakhulu kule ndawo. uNgcolo uSusholokhe ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi lomasipala usingethe umcimbi ukromelisa abafundi kanye nezikole abenze kahle kumphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule. Umasipala waseMfolozi enyakatho nelikaMthaniya usengathi kumcimbi ukukomelisa abafundi abenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule u2023. Lo masipala ke uthi usebenzise imali engango 500,000 amarandi ukulekelela abafundi njengoba abanye babo bezothola imfundaze, ama laptops, ama voucher nokunye ke okuzobalekelela uma besebeya esikhungweni zemfundo ephakeme. uBhengu uthi lokhu ke bakwenza ngoba bekhathalele ikusasa labafundi. Ezemfundo izona ezibaluleke kakhulu. Asiwazi ukuhlala somasipala waseMfolozi makunengane ethi ngiphasile kepha ngenxa ukuthi akusebenza umuntu ekhaya ngihlala nogogo angikwazi ukuyoregister ngitheke mina ngumasipala waseMfolozi sizongenelela lapho sibalekelele. Ngiyethemba lokuthi uma sebengenile bazokwazi ukuthi bathole uNSFAS ngaphakathi. uBhengu bese kuveza ukuthi ke ziyabakhathaza izenzo zobuqhwaga phecelezi bullying esikoleni njengoba kamuva nje indawo yaseMfolozi ike yaqhamuka kakhulu ngezigameko zobuqhwaga. Kuleqiniso ukuthi into yebullying ezikoleni sesibonile ukuthi khona ngoba sibonile kwesinye sezikole ezingaphaswa kwaseMfolozi la kwaMthethwa eMakhwezeni. But ngiyafisa ukusho ukuthi sizowulekelela ueducation nathi ezumasipala waseMfolozi ekutheni silishumayele leli ivangeli. So ke kuzofanele kube nama programs aya ezikoleni ngoba uma senza ama programs ama IDP road shows ayemphakathini abafundi basuke bese esikoleni ukuthi sikofanele siqale manje sibe nama programs aya ezikoleni la sizokwazi ukuthi sigcizelele khona kakhulukazi ukuvikela izingane lezi zamantombazane ebhulisha abafana. Lo mcimbi obuhlonishwe ke ngulowo nguhlalo wentshe AFP nokugxekeke kakhulu ukusebenza kahulumeni obusayo wathi ke wehlulekile ukwenza umsebenzi okuthuthukisa abantu. Akusiyo imfihlo ukuthi this function akusiyo mandate ka local government, imandate yomnyango wezemfundo ephakeme oholwa yilo babo yisehluleke okuthiwa Brains Imande osehluleke wancama waliguqisa ngisho ibhodi leli la ka NSFAS omena ngabe lisiza abafundi abaholi bethu ke basika kulokho
okungekho okumele ngabe kulungisa imigwaqo okumele ngabe kufakelwa abantu ugesi ngoku-understand ukuthi ngamanzi kuphela impilo yabantu ngeke ishintshe kodwa futhi nangokuthuthukisa abantu ngqo ukuze bezoyisebenzela ukuze bezoyimela bashintshe impilo zabo emakhaya. Abanye babafundi abahlomulile ngemfundaze bathi lokhu-ke kuzobalekelela ukuba bafezekise iphupho lokuqhuba isifundo emazingeni aphakeme. Imali yama-registration umuntu bengenayo plus ekhaya-ke sibaningi siyofunda, so imali esizoyithola la izosiza kakhulu ukuthi sikwazi ukuyofunda ey'koleni. Ibhasari ngitholile namhlanje izongilekelela ukuthi ngiyofunda njengoba kade ngingenayo imali yokurejistela ukuthi ngiyofunda abazali bami bengasebenzi. Lezigezi indaba ze1KZNTV, mina-ke nginguSomqulu Nqulunga ngise-Richards Bay. Uhlalele kovalweni umphakathi wakamncane eLandskop kulandela ukubhodloka komgodi komunye umuzi wakule ndawo. Laba baveza ukuthi imvula ehambisana nokuduma kwezulu ishiye lo monakalo bathi akuwona kumgodi nje ojwayelekile kepha kugeleza amanzi ahambayo ngaphansi ahuba sengathi umfula ongaphansi komhlaba. Kanti njengamanje abazi ukuthi ke benze njani ngokuhlala kuyona le ndawo kwazisa abanye basanda nokwakha izindlu zikanokusho. Umphakathi wakamncane eLandskop uchaza njengesimanga umgodi okusolwa ukuthi ubhodlozwe yimvula phakathi negceke lomuzi. Lo mgodi akusiwona nje umgodi ojwayelekile njengoba ugeleza amanzi ngaphansi. Kunethile ngomgqibelo laduma kwathi mina ngithi ngizo-check eminyango ngibona ihlabathi ngoba khona ihlabathi njengoba sekuyinembobo. Ngafika kutrackile ngaphindela endlini mase ngiphinda sengithi ngizo-check kwesibili. Sekukhona imbobo nje sesivotshokile isihlabathi sekunembobo kuhamba amanzi ezakhala amanzi ngase ngahamba ngobizo makhelwaniki ngizobatshela ukuthi hayibo sekuvuleka umfula egcekeni ngoba manje sithanje ngesiqhubekile sihleli ukuthi njengoba lamanzi eshona ngala noma yangena yini endlini kancane kancane akulaleki nje akulaleki. Ungqamu uthi banovalo njengoba umgodi ulokhu uqhubeka. Kanti futhi nomgodi uya ngokwanda umhlabathi uyahlephuka usondelele endlini ngoba bungekho omkhulu kangaka. Shuthi usuku nosuku uyahlephuka ngoba noma sisendlini amanzi siyawezwa ekhala nje. Oyikhansela kule ndawo ubukelani Zuma uthi siyathusa isimo salomgodi. Ubukhulu bawo lomgodi ungangena usithele and amanzi agijima khona ayasabeka. And isimo uma ngabe ngisibheka kwesayizolo siyaqhubeka usho ukuthi uyaqhubeka uyabhidlika uza nganene usondela ngasendlini okuyisimo esibucayike. Sizamile ke emva kuba sesifikile izolo ukubona ukuthi sithinte laba bezimo ezibucayi kumasipala ukuze beze nabo bazobona babone ukuthi bangasilekelela ngani noma isiphi siluleka bangalekelela ngaso ukuze kungabi sekudaleka ingozi engadalwa yiwona lo mgodi. Uzuma uthi bayasola ukuthi lokhu kuyimbangela yedama eselasha amanzi bude buduze nalomuzi. Uma uyibheka le ndawo akuselula ukuthi mhlawumbe kube khona abanye abantu abangabekeka eduzane ngoba uma uya ngenhla lamanzi abukeka eqhamuka edamini kunedamu eselasha elapha ngenhla encathi mhlawumbe sizobuye silibone. Kubukeka kungasafanele kube khona abantu abangabekwa bebekwa ngezasi kwalo le damu ngoba kukhombisa ukuthi linobungozi. Kodwa sicelile ke nje umuntu eke washo ukuthi kufike abezenhlekelele abazokwazi bahlolele bese kubibona abaqhamuka nezaluleko abazosho ukuthi yini emele yenzeke uma ngabe kunje ngoba ngicabanga ukuthi kudingala abakwazi nokucubungula kahle babone izimo uma kuthezimweni ezinjenganalezi yini ekumele yenzeke sizolinda bona bese kube yibona abazosinikeza isaluleko esiqondile ngokuthi ubungozi bungakanani noma sibona nathi ngamehlo ethu kodwa sidinga ukuthi kube khona labo okuyibona abawochwepheshe ezimweni ezifana lezi basicubungusilela ukuthi ubungozi bungakanani kulomuzi kodwa ke ubungozi bona siyabona. Umasipala umsunduzi uthintiwe ngalolu daba ukuze uphawuleke abanzi kepha wathi uyalisebenza lolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Enda Dube ngikamncane eLandskop. Ake siphinde siye ey'tolweni abeselo sobuye sibuye nezinye zey'ndaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. EFF yethule Usomqulu Wezethembiso kuhlolo lwezindlu eMthwalume kanti uzobuyelwa isigido wezokuthuthukiswa komphakathi. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli ngu-89.95 cents kuyidola laseMela ibe ngu-20.43 cents kwi-euro yase-Europe ibe ngu-23.94 cents kupondo waseBrithani kanti intengo yegolide yona ingu-$2,033.32 cents ounce kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona ibe ngu-$81.63 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Nozinto abafana besitayile eMamelodi Sundowns uRonan Williams uthi usezwa uqaqamba kwenhliziyo namanje ngokwehlula kwabo eNigeria sekukhahlelwa amaphenalty kumdlalo wandolo lwamanqamu womqhudelwano weAfrica Cup of Nations ebanjwe le-Ivory Coast. Lo mdlalo uthi ukholo ukuthi bebeyiqembu elihle kakhulu uma ngabe uqhathanisa naleminyaka edlule ingakho bekwazile ukuhamba baze bafinyelele lesigaba salomqhudelwano. Uqhuba ngokuthi lesi sisekelo kwesalela iqembu iNingizimu Afrika esingakhela kusona ibheke phambili. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Yiyena nabakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebo kwasoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThule's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile